Ingabe izandla zakho zikunikeza inkinga? Awusakwazi nokuwasha izitsha, awusakwazi nokuziwashela, awusakwazi nje ukwenza lutho. Ziluza i-shape izandla zakho, uvela amagumugumu, ubona ngathi amathambo afuna ukuphuma phakathi kweskin sakho. Iy'nyawo zakho ziyaqaqamba, uma kumele unyathele kube ngathi unyathela amanaliti, akuhambeki. Uma uphakama kumele uphakame ngamabonda. Muscle pain, ama-joint pain, amadolo ayaqaqamba. Izandla zibe nekwantshu, iy'nyawo zibe buhlungu, zidumbe, noma ucabange uyochama, cabanga kayi-2 kuqala ngoba uyazi ukuthi uyophakama kanjani. Kunzima. Isifo samathambo-ke leso. Siza nomuthi esiza nawo lapha ulapha amathambo. Lo muthi lo is very easy to use. Uyawuthatha uwuphuze 3 times a day, ekuseni, emini nantambama. Sizophela nya isifo samathambo, ukwazi ukuzenzela izinto nawe, ukwazi ukubuyela esimeni njengasekucaleni, ukwazi ukugijima, ukwazi ukuyiwashela, ukwazi ukuyiphekela, ukwazi ukuphakama noma ngabe ukuphi, ungasasabi ukuya endaweni ngoba naku masohleli phansi isikhathi eside lamathambo ayakubamba. Noma ngabe umncane noma ngabe umdala, isifo samathambo siyakubamba. Ungasiyeki size sikucindezele kakhulu, size sikuphathe noma uhleli nje. Kungcono masakuphatha mawulele, yabona. Masakuphatha noma sowuhlele nje usunzima kakhulu. Kodwa lo muthi uyawuphuza 3 times a day, uyasiceda isifo samathambo nya, izandla zakho zibuyele back on shape, ukwazi ukuzihambela kahle, ukwazi ukuziwashela, ukwazi ukuyiphekela, ubuye futhi emandleni wakho. Nikhumbule inkinga nesixazululo ukuze libe inkinga kusho ukuthi nesixazululo.